Ngisathanda kuthola umbiko la kuthiwa umgadli we-Al Ahly umdlalo odlalela i-Al Ahly le kuthiwa lo bafu lo usevele waboshwa allegedly kodwa kuthiwa uboshiwe uzoboshwa for 6 months. The reason behind his arrest is that ushaye i-security guard yabo ule athekile. Abaningi bayamazi lo mjida lo ngiyamazi lo mjida lo one of the best players abadlalela i-Al Ahly yabo mayasaboshwe right now eyodlala ne-Orlando Pirates ngoDecember. Angaba indaba ezimnandi kodwa angeke kube phela indaba ezimnandi kuyena yabo. Let's hope mhlawumbe umfana uyoshesha aphume, but I don't think uzoboshwa ngempela because if unemali ungayisebenzisa iphawe ukuthi ukhiphe uthola ibail because simbonile lo mfana lo wesikhukhune ushayise imoto kwalimala ingane ngaphakathi utholile ibail ya 20,000 if I'm not mistaken yabo. But ke naze indaba ephuthumayo zalomjida lo uEmma Asora angikwazi ukupronounce igama lakhe yabo wale eEgypt. But let's hope indaba ziyiqiniso and ubafu uyavalelwa because akukho mnandi akukho kuhle ukushaya umuntu yabo ubuyi celebrate waziwa kumele asigoye ayiserve sentence yakhe ahlale ejele kancane nje aphume mase kudlaliwe neOrlando Pirates.